Ngiyohlale ngisho ngithi abafana abeve bezithanda. Bayayazi into efanele bona, bayayazi into elungele bona, bayayazi into ekufanele itholwe yibona. Lalela ke yabona leya namhlanje ngicela nje ukuyifunda injengoba inje ngingayidilute bese uyangitshela ukuthi ucabangani. Hello, sanibonani Dumelang, igama uZandi, isibongo umfeka umalwandle lo, lwandle kalwela lwezibhekane zona esihambela lekude phezulu. Do join. Sanibonani Dumelang, hello, bonjour, igama uZandi, isibongo umfeka umalwandle lo, lwandle kalwela lwezibhekane zona esihambela lekude phezulu. I am coming to you with a story that is very short and sweet. Ucela advice yakho ufuna ukwazi ukuthi enze njani kule situation. Don't forget izitori zala ekhaya ziyakhulisa, ziyasifundisa ngempilo, zasibonisa nje impilo ukuthi njani. Kanti nawe ngabe une story ufuna usibhalela sona, DM me on Facebook, TikTok and Instagram. Without a waste of time, don't forget ukuthi ungawaskip ama adverts. Kanti ke if you are new, don't forget to like, comment, subscribe and share. Thank you so much for the support to those who are regulars in this home. You are now family. Life graduates, listen, na indaba ngibhalelwe uthi sisizandile. Life graduates yami ngiyithandayo. Hey, ngiyazizwa izeluleko ziyangena futhi zingene zagcwala la. Ngicela ukuyifunda njengoba inje. Uthi sisizandile. Sengaliwe ke mina ngazi ukuthi ngenze njani. Ngicela ungibuzele kuma life graduate. Uthi uSibari he can't be with umuntu ongamcabangeli. He can't be with umuntu ongamcabangeli. Sibanga imoto yami njalo. Wayenokuthi angimboleke or I must let him drive imoto yami. Ngimtshela ke time and time again ukuthi mina angibolekisi ngemoto ngoba imoto iyaxabanisa. So angithandi ukubolekisa ngemoto. Kulungile nje ukuthi siyathandana kodwa akusho lokho ukuthi sekufanele abe neaccess ezintweni zami ngoba asishadile. Right? Make abona nje ishayelo ubhuti wami afike sekakwatile, ngimtshele ukuthi my brother mayehamba ngemoto yami usuke ethunywe izinto zasekhaya, usuke engagalavanti. Uthi hayike naleyo ibo umsindo ke. Yaqhubeka ke incwadi ithi, hayi ke January emsebenzini I was given a promotion. So when I was promoted, my promotion came with a company car. So when it came with a company car, so that simple meant ukuthi I barely use my car. So ngisebenzisa le yasemsebenzini because ihlala kumina 24/7. So mangi off ke lo wami ke njalo ulokebelesela ukuthi angimboleke imoto yami ngoba vele ihleli nje angiyisebenzisi. Yaqhubeka indaba ithi uthi so what I did malwandle in this situation, I just decided ukuthi okay, ukuqeda umsindo, let me just take my car ngivele ngiyise ekhaya so that whenever my mom needs a car, my brother can drive my mom wherever she wants to go. Ibe usizo naseyintweni zasekhaya ngoba vele egcineni kosuku I cannot get rid of my car because nginemoto yasemsebenzini, because yasemsebenzini eyami. Okay, so ngivele ngayisa ekhaya ke ukuthi ihlale khona full time so that my mom angazohlupheka noma enendlela my brother will drive her. Kusho ukuthi ke le princess yami ke ivele yanyanya kokugcina yabona ukuthi ke ayingale ngoba mina angimcabangeli. Here I am, mina nginemoto ehlele ngayisebenzisi meanwhile ikhona umsebenzi engiyisebenzisayo kodwa mina ngithathe imoto ngayihambisa ekhaya. Uthi malwandle ke usevele wangala. Ungalileke ngicela ukubuza ukuthi ngimncenge noma ngimiyeke yini, kodwa futhi kugcineni ngiyazibuza uma ngimncengelani. Ngimncengela imoto yami, yemali yami. Ngimncengela ukuthi ngithathe imoto yami ngayise ekhaya kunokuthi ngiyinike yena. Hayi malwandle, mina isifundo sangena wathi we must choose ourselves and singabi nje Bob the Builder. Nango ku princess wami ufuna ukungala, ufuna ngimncenge, kahle uthi usengalile, ungalela imoto okweyami, yemali yami, nesinqumo sami ukuthi ngithathile imoto yami ngayise ekhaya lami. Ngenze njani? Abafana
Iye bafana GA. Ay, abafana. Hayi ngicela nimphendule, ngiyazi ukuthi nizohlala phezu kwakhe. Hlalani phezu kwakhe, wenza into right ngokuthatha imoto ayihambise ekhaya kubo, ancishe uboyfriend wakhe. Amncenge. Njengoba uboyfriend esemalile nje amncenge yini? Athi he darling ngiyaxolisa Nkosi yami. Kulungile ke thatha babani nayi imoto amncenge yini? Amncenge ke imoto yakhe. Hayi mina angifuni ukusho lutho, ngizophendulwa yinina le. Izophendulwa yinina le. Happy Workers' Day, good people. I love you. Mwah.